Isiphepho esikhalo ezingxenyeni ezahlukene eNanda eNyakatho yeTheku kukholakala ukuthi sikhathele imizuzu ecela kweyi10 sacekela phansi imizi ebalelwa kweziyikhulu. Abazibonele bathi konke kwenzeke ngokuphazima kweso kanti abanye abazi nokuthi bazothathani bayihlanganise nani. Izolo bekuyikhathi zabo 3 ntambama sikhoma la ngaye ngibone abantu besuke bebaleka abantu kwasuka isiphepho ngaxa ukuthi akwenzekani. Ngathi ngiyabona kuwa imizi lengaphambi kwami lapha nama container nala qashuka intambo saphuma sabaleka ngoba esihlalele. Kubhlungu siswami. Kubhlungu. And kumanje angazi ukuthi ngizokwenza njani from now. Yini ekufanele ngiyenze? Into zami ihambile, ukudla kwami kuphephukile. Ngalala kamakhelwane, ngalala embhedeni omanzi nakhona bekuphephukile futhi. Iziphathimandla sivukele kule ndawo ukuzohlola ubungako umonakalo odalekile. Imeya emkhandlwini dolobha weTheku uMxolisi Kaunda ithi iminyango ehlukene kahulumeni isebenza ngokubambisana ukuletha usizo kwabakhahlamezekile. We have put our multidisciplinary teams on the ground, roads, parks and recreation, electricity, all departments, including the Department of Development, Social Development in the province, to render at least some therapy to families that were severely affected. Bacela kwabangama36 abalale ehholo lomphakathi eMawoti kanti undunankulu esifundazweni uthi basahlonza ukuthi sizoluni okuzohlinzekwa ngalo lezi sulu. 36 people slept over at the hall. Others were able to stay at their houses. With the assessment that is going on now, we need to establish whether the people that are here do not have a roof over their head. Kanti uNgqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uxwayisa umphakathi kubupheze ukuhlala ezindaweni ezingaphephile kwazise izimo ezifuzeli sizibeka impilo yazo engcupheni. So my continuously says to our communities, please don't put yourself where we are saying it's not safe, because this is what we are learning, that majority of those areas, it's where we are finding difficulties with the disasters. It's consistent not only in KwaZulu-Natal but across the country, where people place themselves where it's not suitable for human settlements, then you end up with these disasters. Okwamanje sikaqinisekiswa isibalo semndeni edinga usizo kanti uyedwa kuphela kubikwe ukuthi ushonile kulesi gameko. Kulezi ndaba ze SABC nginguNgqobeko Nzimande.